أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngisafunda yona isuratul Hajj oku chapter 22 of the Holy Quran. Ivesi enginayo manje uverse 11. Bismillahirrahmanirrahim. U-Allah uthini wa minan nas, phakathi kwabantu. Phakathi kwabantu. Ngihlale ngisho ngithi u-Allah mayekhuluma namamuslim uthini? Uthi ya ayyuhalladhina amanu. Kodwa mayekhuluma nabantu uthini? Ya ayyuhan nas. So Allah uthini manje la? Uthi wa minan nas, phakathi kwabantu. Kusho ukuthi Allah ufasa zonke ngabhande linye izinto enizenzayo nina abantu, including mina. Le verse ikhuluma ngami nawe sonke. Lalela ukuthi umdala uthini ngathi. Wa minan nas man ya'budu Allah. Yabona ke manje Allah uyahlukanisa. Phakathi kwabantu kukhona abantu ebenzani abakhonza uAllah. Phakathi kwabantu kukhona abantu abakhonza uAllah. Allah uyahlukanisa ke manje. Khuluma ngama-Muslims ke manje. Ngithi yamusu phakathi kwabantu kukhona abantu man ya'budu Allah owenzani abakhonza uAllah. Ala harf abakhonza uAllah ngani ngencuphe. Inkolo yabo isecupheleni, icuphele. Akazazi ukuthi akangenanga fi silmi kafa. Akangenanga uAllah uthi udkhulu fi silmi kafa, ngena uphelele. Kodwa uAllah uthini? Uthi khona laba abangikhonza ngencuphe. Babambelele ngesidindi esingasiphuka anytime. Yabona umuntu mayebambelele esidindini. Ethu uyabambelele esidindini kanti isidindi akazi ukuthi sizosiphuka. uAllah ukhuluma ngabantu abanjalo. Uthi kunabantu abangikhonza ngaleyo ndlela leyo. Lalela ukuthi kungani uAllah ethi simkhonza ngaleyo ndlela leyo. Ngishilo ngathi nami I'm part yalento Allah ukhuluma ngayo. Nami kusenokwenzeka ngingomunye wabakhonza uAllah ngencuphe. Hayi ngokuphelele. Lalela ukuthi ngani. uAllah uthini? Fa in asabahu khairan itma'anna bihi. Uma ngabe uAllah ebenzela izenzo ezinhle, izinto ezinhle, bayajabula bayancoma. Subhanallah, alhamdulillah. Mangabe uAllah enzani ebenzela izenzo ezinhle, kwenzeka izenzo ezinhle ezimpilweni zabo, bayajabula benze njani? Bayancoma. Hey uAllah mina uyangithanda. Hey umdali wami mina ungenzela konke okuhle. Umdali wami mina ngihlale ngijabulile ngaye. Allahu akbar. La ilaha illallah. They are praising Allah. Lalela ukuthi uAllah uthini? Uthi wa in asabahu fitna. Uma ngabe uAllah ehlisela manje ini izivivinyo kubo, uAllah mangabe ebashaya ngezivivinyo, uAllah eletha ama challenges, eletha ama problems, ebathesta empilweni zabo. Allahu akbar. Kodwa benzani? Inqalaba ala wajhihi. Banyukubala, bayakwata. Yabona badonsa ubuso, bayathukuthela. Why mina? Why usekhohliwe ukuthi umdalo wakho uyamtesta? Yena lo kade encoma. uAllah mayemnika imali yokuthenga imoto, yokuthenga umuzi. uAllah mayeselukuzana, mayesevulela amasela ukuthi azogqekeza kwakhe, uAllah emtesta, ebona ukuthi uzokwenzani. Vele mina abantu bayangizonda mina. Abantu mina bayangithakatha mina. Abantu mina bangifisela into enhle mina. Ngitshela ukuthi iphara likwaze laphi. Loze lingakufiseli izinto enhle ngoba iphara liyayigangela nje kuphela. So likwaze laphi loze lingakufiseli into enhle. uAllah uthini? Mayeseqala ekutesta wena udonsa ubuso wena. Awusakwafuna ukuyamkela le test le. Ngani? Ngoba impilo yakho isencupheni. Afa 50-50 ume ngapha awuzazi kahle kahle ukuthi wena umephi. Allahu akbar. Allah says abantu abenza lokho khasira dunya wal akhirah, balahlekelwe la kulomhlaba nasemhlabeni ozayo.
ngaya magama mfowethu nawe dadewethu ngena kuIslam ubambelele uphelele. Asingeneni kuIslam sibambelele siphelele, singangeni hafu. Okay, then Allah uthini dhalika wal khusranul mubin. Akukho okulahleka okusobala njengaloko okulahleka lokho, ukuthi wena uzenze ngathi ukhonza umdali kanti uyazazi ukuthi wena emakhoneni zikhona ezinye izinto wena ozenzayo. Allahu akbar. Then Allah uthi mangabe kwenzeka lokho uzobabona ngani? Yad'u min dunillahi, bayaqala manje baye kwezinye izinto bayofuna usizo kwezinye izinto ezingeyena umdali wabo, ngoba banale mqondo le yabo yokuthi something manje abasabona ukuthi umdali uyabathesta. Yad'u min dunillahi, bayaqala manje bacele noma bakhonze noma badinge usizo besides Allah, ma la yadurruhu, ey'ntweni ezingeke zibazwise ngisho ubuhlungu. Bacela ey'ntweni ezingeke zizibenzele lutho, azikwazi ukubazwisa ubuhlungu lezi zinto lezi, wama la yanfa'u, angeke zikhona nokubanceda. Kodwa bahamba bayocela kulezo zinto. Kukhulunywa nani nina enihamba inyanga nithi nifuna ukuyobona ukuthi njengoba ekhaya kubheda kanje konakele kuphi, kukuphi la kumele ngilungise khona. So uyahamba uya kumuntu onamanga, kusho wena uthi uyozwa amanga, kodwa uyahamba still uya kulo muntu loyo okutshela amanga vele. Afika akutshela amanga nawe walalela, akuxabanise nomndeni, akuxabanise nomakhelwane. Ngani? Ngoba wena uhlulwe yini? Sabran jamil, ukuba nokubekezela okuhle. Uhlulwe nje ukubekezela kuphela. Yingakho usuhamba manje uya to the wrong sources, uyoqala inkinga, ukhweza inkinga phezu kwale nkinga le wena onayo. Allah says dhalika huwa dhalalul ba'id. Lawo bantu labo balahlekile, balahleke kakhulu, bakude kakhulu. Bakude kakhulu nempumelelo labo bantu labo. Abenzani? Abathi umdali mangabe ebathesta bese bona beyasuka beye kwabanye abantu beyefuna ukwazi, beyobhula, beyohlola, beyoshaya umhlahlo. Uthi umdali be careful, ningangikhonzi ngathi mina ngiyanincenga. Ayikho into enginincenga ngayo, ayikho into engiyidinga kini. Konke engikwenzayo engithi nikwenze inzuzo kini, angizuzi lutho mina ngaloko. Noma ningangikhonza nonke emhlabeni kungabikho umuntu ongangikhonzi, lokho aku-edi lutho ebukhulwini bami noma ebukhosini bami. Noma ningahlala nonke emhlabeni ningangikhonzi, nidelele nonke nenze ubusathane nonke, nama-Muslim la ngikhonza ashintshe nawe enze ubusathane, ajoyine laba abanye benze ubusathane. Ayikho into engehla ebukhosini bami noma emandleni ami, kuyohlale nje ngiyimi ngendlela engiyiyo. Manje so please ungenzi uma uyimuslim wenze ngathi wenzela uAllah ifavor. Awenzeli uAllah ifavor ngokuba yimuslim, uzenzela wena. Barakallahu lana wa iyyakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim.